Sanibona dokotela, niyaphila? Siyaphila njani? Hayi siyaphila dokotela. Siyaphila bo. Phansi kwesiqubulo esithi indoda nendoda iyophila ibulawe inqumo zayo. Yebo. Dokotela, namhlanje nginembuzo nje edonsela lawo 5 ejulile. Angazi noma udokotela unesikhathi. No phela sinasesikhathi sokuthi siphendule imibuzo ngoba emsebenzini esiyenzayo yona le efana nokulapha nje abantu isikhathi sokuphendula imibuzo nathiwa futhi imibuzo eqhamuka ebantwini kubalekile ukuthi sisenze isikhathi siphinde futhi siphendule ngoqiniso uphendule okwaziyo ongakwazi ungakuphenduli. Yebo. Hayi sibonge dokotela. Umbuzo nje wokuqala dokotela, uthanda ukujula kakhulu dokotela, ake ngiqale ngawo nje. Ngizobuya ngilandele ngalojule kakhulu wesi5. Oqala nje dokotela, ngifuna nami ukubulawa ilesinqumo noma sengiphilisi. Kahle kahle ngiyibuzela mina. Dokotela, senza kanjani masicupha umuntu obesethuneni ngesikhali masithi isandla sempene abanye basho njalo? Senze njani masicupha umfazi? Senze njani masicupha isibaya senkomo esibayeni? Ngabe into eyodwa leyo noma kuyahluka yini ukucupha? Madoda wajula ke wajula lombuzo. No khedlela sizokuphendula nje, siyabonga kakhulu Nkosi yami, siphinde sibengele makhona nomhlaba ubengela kusewuyena usithole phansi la eMnambithi. Ukuphendula nje umbuzo, lezi cupho nje azifani kuyo yonke lento oyibalayo. Uma ngabe umuntu ehambe ngesikhali angeke size sicuphe ngendlela ukuthi sicupha isibani noma sicupha umuntu wesifazane. Asikwazi ukwenza lokho ngoba into lezo azifani, zihluke nje kakhulu. Siqala nje laqala. Yabona uma ngabe sisocupha umuntu ohambe ngesikhali ekhaya, lokho sizokubeka nje kuhle. Akushiyani cause umuntu nayihambe ngesikhali ekhaya, mhlawumbe udutshuliwe, mhlawumbe ugwaziwe, mhlawumbe uhamba indlela esingayiqondi, mhlawumbe uthathiwe yini. Siyakwazi ukuthi lo muntu lo ngifike mina ngicuphele lo muntu lo, nasimcupha lo muntu bese simphathisa isikhali. Uma simphathisa isikhali bese simphathisa umese, mhlawumbe simphathisa umkhonto ukuthi ndoda hamba nazo zonke laba abanesandla sokuthi uze ufe balandeke ndoda bathatha uzolala nabo la. Leyo nto leyo ke yinhle ngoba phela uzohamba vele lo muntu lo ayowenza lento esimthume yona ngoba suke simfake imithi ethile, ahamba ayowenza lento esimthume yona. Uma ngabe qeda Nkosi yami, uma ngabe qeda ukushaya bonke labantu laba mhlawumbe ukuthi mhlawumbe bebe nengxenye ukuthi aze ahambe emhlabeni, ubuzoshaya ekhaya manje. Ubuzoshaya ekhaya ngoba khumbula phela nimphathisa isikhali lo muntu. Lento le ngizoyivala kanjani umuntu uthena efihlwe ephethe isikhali? Uma sefala ivalo lento sokhipha kanjani lo yamese noma lo yamkhonto angcwatsha nawo emgodini? So manje leyo nto yokucupha umuntu yinhle yimbi. Zikhona ke indlela mina sithole engenza ngazo masicupha umuntu kodwa singamphathisike isikhali ukuze nyeke lo muntu lona ngabe sewenzile lo mkhubo fanele awenze bese abuya azoshaya ekhaya. Esinye sikwazi ukuthi sikhulume la kuma social media, ufuna lelo sizo lo ngifonela sikwazi ukumlekelela. Siphinde sizelana ke manje ekucupheni umuntu wesifazane. Masicupha umuntu wesifazane kuyadepend ukuthi wena ufuna simcuphe kanjani umuntu wakho wesifazane. Icupho ke lapho ke ziningi kakhulu. Mhlawumbe ungafuna ukuthi wena umuntu wakho wesifazane angalale namuntu, ungafuna futhi umuntu wakho wesifazane ukuthi olale naye abanje nje yilombu lapho khona nabo unobabona nje nangadi lo ade vele lapha ubaba uAndamsweli enebhola. Siyakwazi ukuthi siyenze futhi lo nto leyo bese senza isicupho sokuthi angalapheki. Sisenza isicupho sokuthi angalapheki. Uma mina ngikunika lokho ngikunikeza kona ngithi mina hamba uphuza lento le u7 days, lapho ngifaka isicupho sokuthi mhlawumbe ngingafaka ngisho inwele zami phakathi lapho. Ngifala inwele zami, ngifala ukuthi wena kasuyolala umuntu wakho wesifazane, lesicupho lesisenza kulo muntu wesifazane afike lo angena ngithi lo umunye ozoganga. Nayifike engene usegaqele vele ngoba uzonayiqeda ikhinqa la phambili lizobe liluma likhombisa ukuthi ugaqele lo muntu lona, lizobe liluma. Lo muntu loyo uyoze ahamba yoxolisa kuloya muntu lo muntu lo ofike kemothatha isicupho lesi, then usefale futhi abuye naye lo muntu loyo ukuze sokwazi ukuthi simlaphe. Ngoba ngabe sesimlapha kufuneka inwele zami, kufuneka umchamo umuntu wesifazane loya, kufuneka umchamo wakhe lo muntu wesilisa, nokunye ke sinye sikwazi ukubalula la enkundleni zokuxhumana. Phinde kube khona isicupho lesi ekuthiwa isicupho sokuthi uma ke nje angena babambisane okwezinja,
sikhona isicupho leso sidumile cishe uyasazi nawe. Mkhulu, hayi, Then bese kuba khona icupho lezi ke impela uma ngabe ke angene nje athi mayisethi uyahlehla usegaxele sekubuhlungu leso nje umnqamla juqu nobabili niyafa ukuze nje ukuganga nje niyafa. Mina lokho ngisho mina isami lese ngisicuphayo niyafa ngoba ngisenza ngendlela ethile niyafa siningi kakhulu ngeke ngize ngibale zonke ngenxa yesikhathi. Then ke sibuye ke ekucupheni isibaya sakho siyawahlala isibaya senkomo, isibaya sengulube, isibaya sani siyakwazi ukucupha lesibaya leso. Uma ufuna sicuphele isibaya uyakusiphathele umquba wesibaya sakho, siyasicupha isibaya ukuthi ungangeni umuntu atshontshe imfuyo yakho. Uma ngabe ukhona nje oke wangena siyavumelana ke mina nawe ukuthi mhlawumbe simiyekele angene. Uma esengenele afele khona ebaleni, yebo nyasekufihle lokho afele khona ebaleni. Suyangibiza mina masefile ebaleni, siyafika siyamjwebula, sijwebula umoya wakhe, sikhanda manje isikhonkwane ngaye. Boye ukuganga abantu sikhanje ikhonkwane ngaye bemthatha bakubo bethathe lo yamzimba akusewona lo mzimba lo ukuthi uwe nje loya sesugangile thina sebeyongcoba nje umsangalo umuntu enyasaba idlozi ekhaya kubo. Lokho nje futhi asixolise futhi asisole. Hayi mkhulu, sibonge mkhulu. Hayi ngizwe kahle, ngiyathemba labo bukele ekhaya bazokuzwa ukuthi uthini mkhulu. Hayi uphendule kahle kakhulu mkhulu. Nawe umunye umbuzo mkhulu, asikaqedi mkhulu, siyagibela ke manje mkhulu. Hayi manje wemkhulu, nawe umunye umbuzo. Masuhamba ke mhlambe ke sekuthiwa akuvalekini inhlanhla yakho, sekuthiwa uyasebenza usebenza o6 months uxoshwe uhambe uyosebenza kwenye indawo seko2 months awusahlali nje kahle emsebenzini, unyaka sekuyinto enkulu kabi. Akusiko yini ukucupha lokho ukuzivalela inhlanhla? Anyeke size sikubize ngokucupha ukuthi mhlambe kodwa ake ngithi singakubiza kuphela suke uhlambe usucushiwe ngoba kuyenzeka sikushaye ngesichitho vele phela isichitho uma sisifaka siyasicupha bese fike siyakushaya. So nawo lapho singakubiza ngesicupho sokuthi hlothi kunomuntu onomhlukumezeli afike kumina sithole ngihlukumezekele ngo1 no2 no3 thothi mhlawumbe umuntu wakho wena waphuma wayoganga ngaphandle yahlukumezeka umuntu wakho abuye ethi umuntu wakho asicuphe manje kuthenini lapho nje ufika khona izinto zakho madlebhike sikushaya ngesichitho ke lapho. Isichitho sihlukileko ngoba khona lapho esizivusa khona emathuneni sikushaya ngesichitho sabusana nesilwane sikushaya ngesichitho lapho khona ozonokela nje uthuvi konke lohamba khona ngoba ngabe sisikhandi isichitho uthuvi uyangena uthuvi benja uyangena sifuna nje amaphoyisa uyangena uthuvi benja amaphoyisa ungene uthuvi bomuntu lapho. Yes bale kakhulu Nkosi yami sithwasisi la kodwa nje kunika okungenayo sikuthi ngesicupho noma lesichitho leso sikushaya ngesichitho ubona umzimba umele abasheshaza ungathandwa umuntu. Ziningi lento lezi asifuna ukukhuluma kakhulu kodwa nje siyazenza impela siyazenza leyo nto leyo. Kuyenzeka ukuthi uma ngabe mhlawumbe uyafika emsebenzini ke uyaxoshwa ovela mhlawumbe lapho khona ongahambi kahle kwena kungenzeka isikhathi mhlawumbe into yasekhaya ethinta abantu abadala noma ethinta amathonga, siyakwazi sikugeze noma sikuhlole kuqala bese siyabuka ukuthi kukwalaphi bese nakufanele sikushwelezele siyakushwelezela siyakugeza ngendlela ethile bese kuba khona igobongo elithile sikudlisa lona hayi lokuthwasa Nkosi yami cha ngoba igobongo phela lokulapha igobongo ngoba nomuntu usuke yothwasa usuke yolashwa. Kodwa ngifuna ukukhuluma akho indaba zokuthwasisa but nje umuntu osuke yothwasa kunegoba ngafika lihle lelezofela imlaphe lilaphe lesidalo sikuyena bese siyaphakama sikwazi ukuthi simenze lento efanele zenzeke. So nawe masekulapha kunegoba kufanele sikudlise lona elizokwazi ukuthi masikufaka lo muthi esokufaka wona labantu abadala bakwena bawamukele lo muthi lona ngoba phela khumbula khona abanye abantu umuthi ongafuneki emakubo kufuneka nje sibasize ngamanzi nje into kanjalo. Yebo. So anje sichaze kakhulu but into ezikanjalo siyakwazi ukusiza nje mawubona okay ngiyangenela 2 months 3 months ngiyaxoshwa akuhlaleki nani siyakwazi ukulekelela. Hayi mkhulu yebo sibonge. Nako kunye la mkhulu ikuphi okungcono la ukucupha kwemoto noma ukuyibika emsamo imoto ukuthi nayi madoda mkhulu nayi imoto yakho ngicela uyigadi noma ngivele ngicuphe nje straight? Mina ngithi cuphe mina ngithi cuphe ngithi cuphe imoto ngoba ukuyibeka emsamo kokukhandela futhi inkinga kokukhandela inkinga lento yasemsamo uyikhandela nenkinga thola ukuthi umuntu isifa njalo kuthiwa abantu abadala lesi abantu abadala cupha imoto yabo nje ukhuluma kahle ngoba mina ukuzenza ukuthi cupha imoto ingoba ngake ngabanje inkunzi eThekwini
eMlazi Nkulu. abanje kunzi ngaphuca imoto kanje yaso nje imoto iyacushwa Nkosi yami athi umuntu noma ethatha imoto ngizimkhalele ngamalafele phakathi imoto iyacushwa ngabona lapho isidingo sokucupha imoto ngiphuqa imoto mina eThekwini eMlazi kaPhi ngabona lapho ukuthi imoto iyacushwa yebo Hayi mkhulu ake sibonge nje besilapha ekucupheni mkhulu ngoba nami ngifuna ukuphila ngibulawe inqumo zami. Naleso siqubulo leso yabona abanye abantu bayidida lento nasithi indoda nendoda iyokuphila ibulawe izinqumo zabo sabathi abantu hawu sebekhuluma ngokuthwala akukona ukuthwala ukuphilisa umuntu yabona nje nabo uthwele leyo mali leyo usukuzoyidla uyayidla kodwa kusela ekhaya bayakhala so mayisiphi isidingo sokuthi uthwale ekhaya ingane yakhe izofa uma wakho afe unkosikazi wakho umjobula inhlanhla zakhe ngapha leyo mali uyidla nobani kodwa indoda nendoda iyophila ibulawe izinqumo zokuthatha isinqumo okuyisona sona esiyokuphilisa kusasa uma unawo amasentana ungathenga ngisho imoto ifika Uber leso sinqumo siyokuphilisa kusasa indoda nendoda iyophila ibulawe izinqumo zayo cabanga kunike emakhosini.